Hayi maNazaretha amahle. Hayi bafowethu umvangeli wezungu bafowethu umvumeni. Umvangeli wezungu ngaphansi komthunzini emfuleni sempela. Hayi bafowethu hayi. Yabona kusukela izolo besimbeka ngokusemthethweni ukuthi uyindlondlo yabavangeli umhlaba wonke jikelele. Uyindlondlo siyalisho lelo uyindlondlo yabavangeli umhlaba wonke jikelele. Usengaqhamuka-ke ongasho ukuthi cha yena uyakuphikisa lokho ukuthi hayi lutho indlondlo abavangela ayisoze yaphuma e, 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 emthunzini kodwa buka umsebenzi buka nje umsebenzi buka eqoqa abantu buka ama-flag akawenzayo ekhanda ubumbano lwasemthunzini buka nje buka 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 kukhandwa ubumbano lwasemthunzini into akayikhandayo ebesenza naka ama-trophy awu-five ethi amathempeli kuzoba khona unumber 5 4 3 2 1 buka nje fethu onelisiwe and into engimthanda nangayo bafethu into into engimthanda nangayo uyaxhumana nabagcotshwa abefundisi uyabazisa abefundisi abavangeli uyabazisa abakhokheli uyabazisa and buka nje buka mayisentaza madoda awu siyabona mayisegqoke leli jazi-ke leli ilapho ozomthola kahle khona-ke bafethu umvangeli uzungu yona ndlondlo-ke bafethu lena-ke siyibekile evele yagile ey'bukwayo emnambithi kwathi umngenhla loya ushaya udibha phansi hawu bafowethu hhayi bafowethu umvumeni bafowethu ngiyanitshela ngane zakwethu uyabona umnambithi lapha okhona wonke uyazi obengekho emnambithi indaba yakhe obengekho ongaphiki ukuthi nake iyona ndlondlo lelo uyochaza ukuthi nake bekade kuphi kwenza umsebenzi kaShembe bukani yabo kuyimpona intaza lapha etendeni hayi ngoba into buka nje bukani bafethu bukani bafethu bukani bafethu ilanda ngisho abefundisi kabi indlondlo ikulanda ngisho usekhoneni ukuphi ikulanda ithi woza la ayifuni wena ifuna umnikelo uma isikudonsile kumele isandla sebe sigudle iphakethe ayi yabona lapho lapho esazoke inqamule khona anibokwazi bafethu uma kubizwe nje umthunzini uyofike wenze lokho odume ngakho ngane zakwethu siyabonga-ke bafethu umvangeli zungu ithina esiyokuphakamisa ngeke uzoyiphakamisa wena alukho olusina luyibuke ngane zakwethu buka nje bafethu buka nama-flag ikabi lo ikhanda isikhwama kukhandwa isikhwama njalo la akudlalwa kanjalo akudlalwa kanjalo bukani bafethu bukani uyabona uma kwayinikeza isephethe isigubuka-ke nakho lapho madoda ah sokaleni madoda ngiyavala.